negama ngugogo Nomsa kodwa ngidume ngomama Nomsa. Ngumzali ohlala eZone 9. uLebu ngiqale ukumazi 2005 masifika la kuma-RDP. Lokumfana nje osakhula umuhle umfana ubukekayo ongeke undlule nje ungambuka ukuthi akwazi wakuhle komfanyana. Lo mntwana makakhula bekuyingane ithanda ukubingelela kuze kube manje ukuze simnothise uLebu bekenza sure ukuthi uyambona uyakubingelela and ungaphendule bebethi sawubona wazi ukuthi umntana walapha kuyamuthi. uLebu uyingane ehloniphayo. Ugcina kwami uLebu ngimbone estradini sami bekehleli nabantwana basestradini abantu abasha. Emndenini ngifuna ukusho ukuthi ngimshiya ngamagama umthandazo ukuthi umthandazo omkhulu othi noma ngihambe esigodini sothuzi lokufa angiyokwesaba noma isimo sinje ningesabi uNkulunkulu khona. Bantu abasha asakhulumile umuntu omusha athi into eniyenzile yinhle njengomuntu omdala akhona eZone 9. Ngibonile ukuthi uba khona kwenu ukhona umgogodla siyame kuwo. Bengingazi ukuthi abantu abasha baseZone 9 bangenza into enkulu angeke niyenzile. Sivela ngosuku lokuqala kuze kube manje akekho umuntu omdala okhona kule group lento enizenzayo nizenza ninodwa futhi ni-disciplined. Ngiyabonga kakhulu emndenini ngithi duduzekani.